Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kule video nje ngiletha i-clarity because kunodaba nakho kunabanye benze haba bathi ngizoboshwa ngiboshela uMakhumalo kaSibindi. Ngicela ukuthi uMakhumalo kaSibindi ngikhulume ngaye i-second kuphela. Ake siye kubaba uMseleko sithi lento eyenzeka kanjani because ubaba uMseleko simazi kuqala. Ubaba uMseleko usenothando nesithembu olunama-seasons awu-7. Ubaba uMseleko ufike kwi-RShow D. Kwi-RShow D ufika njengomyeni kaMakhumalo, husband kaMakhumalo. Uthe i-episode avele kuyo ku-RShow D washiya ikhulumile indaba number 5 ukuthi ivele kanjani nesithembu because ubaba uMseleko ukumazi kwethu ku-TV ufike nalokho ukuthi unesithembu. Season 1 mawuphela last episode ya season 1 thando nesithembu laqala khona indaba number 5 aseyikhulumi kwaze kwafika lo nyaka sikona manje. I-RShow D1 ubaba uMseleko ementiona unumber 5 kwi-set kwi-shoot le show sengikhohliwe kahle i-Black Conversations, yes. Esponsor sengikhohliwe ukuthi yiphi le B. Ube no Thembisa Mdoda. uThembisa Mdoda okuwusisika Anele Mdoda esimazi ku-TV show enye uye uphinde adlale kwamanye ama-shows esimazi ku-Our Perfect Wedding. Mabe noMseleko benza i-joke bethatha isithombe because uMseleko uhleze efuna u-wife number 5. Ubaba uMseleko uku-Our Perfect Wedding omunye umshado wesithembu umenyiwe khona. Ngicabanga ukuthi ube u-MC kodwa ikhona into anikezwe yona because ngayibona isiphela leya episode. Maye sukuma kulo mcimbi le episode beyi-TV ngifuna ukubambe lokhu. Ubaba uMseleko uyi-public figure njengamanje also usomabhizinisi nendaba yakhe ya number 5 ngizama ukuzochazela ngalo Makhumalo okuthiwa ngizoboshelwa yena. Okay, uMseleko maye ku-Our Perfect Wedding umenyiwe kulo mshado because isithembu and la khona akusiwona amaZulu bayachaza ukuthi umshado wabo unjani. Nange ubaba uMseleko esathatha i-microphone uyasho ulo ubaba uMseleko la emshadweni uthi njalo nala nizophuma no-number 5. Okwesithathu yithombe ke evele ku-social media noMseleko khona la anogogo khona abantu abadala omama ethi-ke bazomsiza ke efuna indaba number 5 akasale sethola number 5 iphele i-public yonke lento engishoyo afihliwe. Une-t-shirt kune-logo asebenza ukuthi kufuneka unumber 5. So njalo ubaba uMseleko ema eduze kasisi washutha wasifaka isithombe koselandele uthando nesithembu isikhathi eside. Omunye edlala noma engadlali uzovela ethi nangu number 5. Uyayizwa? Njalo uMseleko mayema eduze kwasisi bethatha isithombe because abalandeli bakhe laba angeke baleke mabeshutha namakhosikazi akhe ayazi futhi ukuthi uMseleko njengoba evele kuthando nesithembu bakhona abamthandayo as fans, as followers. Maye efika endaweni mhlambe ke siso seMpumalanga awukuthiwe nangu uMseleko nange eMpumalanga nabo sisabawu4 bacela ukushutha nobaba uMseleko aziveze leso sithombe. Ngokuthi sivezwe ubaba uMseleko kwakheka umqondo ukuthi nangu number 5. Akusibo ku number 5 because akakafiki nalo ongena ku-TV show seneliseke ukuthi ngempela uyu number 5. Kuke kwaba nalesikhathi la ivela khona nosisi wakhe omuhle uFaith Duma sathi hawu lo sisi lo ucishe ufane noMakhumalo, hawu usizi ucishe ufane noMayeni, shuthi uyu number 5. Kwamasithola isibongo ukuthi hayi nasi isibongo ngoba beziningana izithombe zikasisi kaMseleko nayo ngoba kusisi wakhe. Thina mase sibuka ukuthi hayibo usisi lo muhle njengamakhosikazi asemzumbe sesimthatha simbeka ku number 5. Kodwa iqiniso lenze njani liyavela ukuthi lo usisi kaMseleko uThembisa Mdoda ngoba siyamazi angeke axabane nohusband wakhe ngokuthi uMseleko ushuthe naye kwiset sase sithi thina unumber 5 nabo bakwenza ijoke. Siqedileke ngoMseleko sekusibindi.
Njengoba uSibindi evela ku-season 1 kwizingane zesithembu or before izingane zesithembu uvela kwi-interview noGogo Skhotheni usethi yena ufisa amakhosikazi awu-7 uyathanda futhi abantu besifazane. Isithombe nesithombe esizoba noSibindi noma kungelona iqiniso kuzothiwa uyenani unumber 3 uyenani unumber 4. Abazi-ke iqiniso ubani? uSibindi nalo Shuthena. Ungena lapho kuMakhumalo. uMakhumalo uvela ividiyo ku-TikTok. Ku-TikTok uSibindi uthini? Sengishadile ngakhohlwa ukunimema. Hhayi o-TikTok-ke nabo egadleke behlasele wena Sibindi uzenza ubaba wakho wayi kuwo wakaKhumalo kanti uyayidlalela. Kanti abakaze bathandane, kanti bathandanile kwazi bona bobabili. Uma isivelile le video because ngenza ama-reviews ngiphinde ngini-update ngithi mina hayibo nangu uSibindi bemhlasela ku-TikTok, nangu usisi, nangu kusisi omuhle owakaKhumalo, kodwa asinayo i-show ukuthi bayathandana because akukho la okunobufakazi bokuthi bayathandana. Guys-ke ngizoboshelwani mina? Wema wozani nichaze ukuthi ngizoboshelwani mina-ke? Mina ngizoboshelwa ukuthi ku-TikTok kusho abantu abaningi bathethisa uSibindi bathi umfunani uMakhumalo ngoba ubaba wakhe eshade noMakhumalo, uzenza ubaba wakho ngoba kade futhi kunoMacele, uMacele ongasekho kwi-picture. Mina ngizoboshelwani-ke? Ngizoboshelwa ukuthi nginitshelile ukuthi ku-TikTok baningi abathethisa uSibindi bathi umfunani uMakhumalo uyaganga bemthethisela iy'ndaba zakhe. uSibindi lo engimazi nge-TV show ngiyani-update-a ukuthi kuthiwani ngayo ngoba i-TV show yavela kuyo ngikhuluma ngayo. Ngizoboshelwani mina? Guys ngiyasaba yazi. Yabo uThembisa Mdodwa lo odlala kuma-TV shows amanye ngeke xabane no-husband wakho uShushuthe noMseleki sasesithi unumber 5 ngoba akayena bona bebeyidlalela. Nangapha ngikho sengithi njengoba esevela uMakhumalo lo kaSibindi kuvela ukuthi wenza umsebenzi mhlawumbe uyintatheli noma uyamodela, hambani yomsupport kuphelele lapho. Wena-ke usinikeza isikopu esingekho right. Ngisho nini ukuthi isikopu lesi? Yini wegazi kuthiwa isikopu yini? Isikopu. Hayi Jesu. Ngiyawuza ngibheke ngisi isikopu. Isikopu. Isikopu yini? Angazi kodwa lowo mgosi oshisayo lo yabona njengalokhu khathi usukhanya imbawu usela eSouth Africa uhambe umyeni wakhe engazange isikuphu-ke leso. Naze ngisho ukuthi nginika into enjalo ningisukela. Mina ngizoba childish uDuma ngoba ngiyakwazi ukuba childish. Kodwa-ke uMseleki ngoba nginibekele ngayo i-example ngabeka unumber 5 kaMseleki nokuthi kwenziwa yini uMseleki uyobe sathe eduze kwesisi oCave yingoba uMseleki usitshela ukuthi ubheka unumber 5. Nobani-ke usisi oshutha noMseleki simbona efitha sithi hawu lo ufana noMakhumalo, hawu lo ucishe ufana noMangwabi, hawu lo ufana noMayeni ufana noBacele ngoba amakhosikazi kaMseleki acishe efana mawabuka nje usheshisa. So masibona sisaba kanjalo sithi uyi number 5. Kodwa loyo sisi ekugcineni uphindela kubo ahlangana noMseleki emcimbini, mase efike kubo uzofika shothi ngihlangane noMseleki na ngashutha mhlawumbe isithombe sami uMseleki manje sifaka ngizotrenda kodwa niyazi ufix-ke ngoba intombazane engekho right. Ngizoboshwa manje. Hawe ma. Ngizokwenza njani guys ngizocasha kuphi?